NgokukaLuka 22. Kwasondela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo othiwa iPhasika. Abapristi abakhulu nababhali bafuna ukuba bangambulala kanjani ngokuba babesaba abantu. Kepha uSathane wangena kuJuda othiwa u-Iskariyothe engowabayi-12. Wasuka wakhuluma nabapristi abakhulu nezinduna ngokuthi angamkhaphela kanjani kubo. Bathokoza, bavumelana naye ukumnika imali. Wavuma-ke waze wafuna ithuba lokumkhaphela kubo singekho isixuku. Lwase lufika usuku lwesinkwa esingenamvubelo okumelwe ukuba kuhlatshwe ngalo iPhasika. Wathuma oPetru noJohane, wathi, "Hambani niye ukusilungisela iPhasika ukuba sidle." Bathi kuye, "Uthanda ukuba sikulungiselephi na?" Wathi kubo, "Bhekani, seningene emzini niyakuhlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi, mlandeleni, niye endlini angena kuyo, nize nithi kumninindlu, uthi umfundisi kuwe, liphi ikamelo lokungenisa, lapho ngingadlela khona iPhasika nabafundi bami, na?" Lowo-ke uza kunikhombisa ikamelo elikhulu eliphezulu, elendlelweyo, lungiselani lapho. Basuka, bafumana kunjengokusho kwakhe kubo, base belungisa iPhasika. Kwathi ukuba kufike isikhathi, wahlala phansi, nabapostoli kanye naye. Wayesethi kubo, "Nginxanele nokunxanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki. Ngokuba ngithi kini, angisayikulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu." Wamukela isitsha, wabonga wathi, "Thabathani lokhu, nabelane, ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayikuphuza okwesithelo somvini, uze ufike umbuso kaNkulunkulu." Wayesethabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wabanika, wathi, "Lokhu kungumzimba wami onikelwa nina, yenzani lokhu ukuba ningikhumbule." Kanjalo-ke nesitsha emva kokudla, ethi, "Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami elithululelwa nina. Kepha bhekani, isandla songikhaphelayo sinami etafuleni. Ngokuba iNdodana yoMuntu isihamba njengokumisiweyo, kepha maye kulowo muntu ekhashelwa ngaye." Base beqala ukubuzana bodwa ukuthi kungase kube ngubani kubo ozakukwenza lokho. Kwavela nokuphikisana phakathi kwabo kokuthi ngumuphi kubo ongathiwa omkhulu. Wayesethi kubo, "Ababusi bezizwe bazenza amakhosi phezu kwazo, neziphathimandla zazo zithiwa abazenzela okuhle. Kepha nina aninjalo, kodwa omkhulu kini makabe njengomncinyane, nobusayo makabe njengokhonzayo. Ngokuba ngumuphi omkhulu, ohlezi ekudleni noma okhonzayo, na? Akusiye ohlezi ekudleni na? Kepha mina ngiphakathi kwenu njengokhonzayo. Nina-ke ningababekhuthazela nami ekulingweni kwami, nanjengokuba uBaba engimisele umbuso, nami nginimisela wona ukuba nidle, niphuze etafuleni lami embusweni wami, niyakuhlala ezihlalweni zobukhosi, nahlulele izizwe eziyi12 zakwa-Israyeli. Simoni, Simoni, bheka, uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni, kepha mina ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli, wena-ke, nxa usuphendukile, uqinise abafowenu." Wathi kuye, "Nkosi, ngilungele ukuya nawe nasetilongweni nasekufeni." Wayesethi, "Ngiyakutshela, Petru, ukuthi iqhude aliyikukhala namhlanje, ungakangiphiki kathathu ukuthi awungazi." Wathi kubo, "Mhla nginithuma ningenasikhwama, nayika, nazicathulo, naswela utho na?" Bathi, "Lutho." Wayesethi kubo, "Kepha manje onesikhwama kasithathe, neyika futhi, oswelayo kathengise ngengubo yakhe, athenge inkemba. Ngokuba ngithi kini, kumelwe ukugcwaliseka kimi lokho okulotshiweyo kokuthi, wabalwa kanye nezelelesi, ngokuba okuqondene nami sekuyaphelela." Base bethi, "Nkosi, bheka, nazi izinkemba ezimbili." Wathi kubo, "Kwanele." Wayesephuma, waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe, nabafundi bakhe bamlandela. Esefikile endaweni wathi kubo, "Khulekani ukuba ningangeni ekulingweni." Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe, waguqa phansi, wakhuleka, wathi, "Baba, uma uthanda, susa lesi sitsha kimi, nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho." Kwabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini imqinisa. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela, izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi achonsela emhlabathini. Esesukume ekukhulekeni weza kubafundi bakhe, wabafumana belele ngokudabuka. Wathi kubo, "Nilaleleni na? Vukani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni."
Esakhuluma, bheka, kwafika isixuku, naye othiwa uJuda, omunye wabayi-12, wayehamba phambi kwabo, wasondela kuJesu ukumanga. Kepha uJesu wathi kuye, "Juda, uyayikhaphela iNdodana yoMuntu ngokuyangana?" Kuthe ababengakuye sebebona okuzakwenzeka, bathi, "Nkosi, sigadle ngenkembana." Omunye othile kubo wayigadla inceku yomphristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Kepha uJesu wathatha wathi, "Musani, sekwanele." Wayiphatha indlebe, wayipholisa. Wathi uJesu kubaphristi abakhulu, nezinduna zethempeli, namalunga ababeze kuye, "Niphumile kungathi nize kumphangi niphethe izinkemba nezinduku. Benginani imihla ngemihla ethempelini, anelulanga zandla kimi, kepha lokhu kuyihora lenu namandla obumnyama." Base bembamba, bamuka naye, bamusa endlini yomphristi omkhulu. UPetru walandela ekude. Sebebasile umlilo phakathi egcekeni bahlala phansi ndawonye, uPetru wahlala phakathi kwabo. Intombazana ethile, imbona ehlezi ngasemlilweni, yamgqolozela yathi, "Nalona ube naye." Kepha waphika, wathi, "Sifazane, angimazi." Emva kwesikhashana omunye wambona, wathi, "Nawe ungomunye wabo." Kepha uPetru wathi, "Muntundini, angisiye." Sekudlulile okungathi ihora linye, omunye umuntu waqinisa wathi, "Impela nalona ube naye, ngokuba futhi ungowaseGalile." Kepha uPetru wathi, "Muntundini, angikwazi ukuthi uthini." Masinyane esakhuluma, lakhala iqhude. INkosi yayisiphenduka, yambheka uPetru. UPetru walikhumbula izwi leNkosi, njengokuba ithe kuye, "Iqhude lingakakhali namhlanje, uza kungiphika kathathu." Waphumela phandle, wakhala kamunye. Amadoda abembambile uJesu ambhinqa emshaya. Amboza ubuso, ambuza ethi, "Profetha, ukuthi ngubani okushayileyo na?" Nokunye okuningi akukhuluma kuye emthuka. Kwathi sekusile, kwabuthana amalunga abantu nabaphristi abakhulu nababhali, bamisa emphakathini wabo, bathi, "Uma unguKristu, sitshele." Wathi kubo, "Uma nginitshela, anisoze nakholwa, noma ngibuza, anisoze naphendula. Kepha kusukela manje iNdodana yoMuntu iza kuhlala ngakwesokunene samandla kaNkulunkulu." Base bethi bonke, "Kanti uyiNdodana kaNkulunkulu na?" Wathi kubo, "Nisho khona, ngokuba ngiyiyo." Bathi, "Pho, sisaswele bufakazi na? Ngokuba sesizwile uqobo lwethu ngomlomo wakhe."